hey wemsisi yabona ke manje no Elvovo sengicabange kahle Elvovo kabe khona kule party ehena phela uElvovo usasukumile wishe futhi akayikhohliwe ingoma wayicula phela kaguli ngekhanda khumbula yonke into uyaremember kana nayibona sayibona phela ukuba uElvovo ugula ngekhanda ngabe uthi 20,000 lo uyawuthola 10,000 manje lento ke manje uElvovo ngiyamqasha ke manje no Elvovo akazocula lapha ngiyamvusa nami manje Elvovo akalethi isitombe sakhe ngimede kwiposti ngibhubhe ngomhla ka9 uElvovo ngimfaka stage acula ingoma zakhe kudanswe awusikhathele phela umshunqisa phutha umdenso kaElvovo manje asadansa inqama umshunqisa Elvovo kabuyi ngiyambuyisa manje ndimeni akazodansa ingoma usazazo wayeyicula uyofaka icassette isihlalo adanse ayikali yebo Elvovo ngiyabonga siswami ngibonga ukuthi uhlupha kwakho ukusupporta ukuthi abantu balulisane ngiyabonga kakhulu siswami uNkulunkulu akwandisele Nkosi yami nekhishi lakithi liye phezulu liphakame awubakithi tirango ngicela wonke eSouth Africa izekhishini lakithi izothenga ngiyacela Nkosi yami ngibonga kakhulu support yakho ngingakaze ngikwenzele lutho sisi but uyinikile empilweni wathi uyacela ukuthi bangisupport ngiyabonga kakhulu mawelewele mfethu ngiyabonga kakhulu makhulu lawo magama yabo uthe inkosi kubusise hayi sengicebile uyabona ke Elvovo ke faneleke ngomhla ka9 uzwile ukuthi kunephathe enkulu lapha ngomhla ka9 zekhala emntuba ngomhla ka9 bani manje ngizwile kuthiwa ibirthday yakho nasekufanele ukuthi Elvovo ke uzwe lapho uzocula usayikhumbula ingoma uyicula udlala icassette phela nafanele Elvovo ngiyangimema ke manje nawe manje ngiyaqasha ke manje Elvovo wose ngomhla ka9 hayi ngizofika mawerewere noma kanjani usushilo usukhulumile nami kumele ngitshengise support kuwena Nkosi yami ngose uzongisaka lapha amathikithi mawerewere ngifuna ukubona lesa stadium sasemntuba sigcwele yebo tirango unganya kwethu hayi uNkulunkulu ukukhumbule mfethu imida ikhaya lakho ngiyabonga kakhulu mawerewere uNkulunkulu abusise amen gatsheni amen yebo ngani yakwethu